Lesgeza indaba ze-1 KZN TV ifundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asibhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Kukhuthazwa ukuvikelwa kwabantwana ezothisha zikhala ngesabelo mali kanti kuhlomule izisulu kwelasemkhambathini. Ihhovisi lomnyango wezokuthuthukisa komphakathi ezingolweni libambeke imashi nokuthula lapho beqwashisa khona ngokubaluleka kokuvikela kwabantwana phecelezi kumkhankaso Child Protection Awareness. Usonhlalakahle uSindiswe Mthelelo uthi-ke izingane eziningi ziyahlukumezeka bese ke zingaphumeli obala. Libambe imashi nokuthula ihhovisi lomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ezingolweni ngenhloso yokuqwashisa umphakathi ngokubaluleka kokuvikelwa kwabantwana. Le mashi ibihlanganisa abafundi bezikole izingolweni primary kanye nemunga primary. Usonhlalakahle uthi bavimbe ukuthi izigameko zokuhlukumezeka kwabantwana zenzeke. Vimbela la ukuthi izinto zenzeka njengebullying sexual abuse nayo yonke into kuyaliwa ke futhi khona nama conflicts akhona aqhamuka ezigodini zezingane senzela ukuthi bathi bazali mayifika into kubona babe aware ukuthi le nto ihandlisheka kanjani ngoba egcineni igcina sekuphela ngisho ikusasa lezingane. Uthi lo mkhankaso ususize kuthina abantwana baphumele obala ngokuhlukumezeka. Lani ingane zifikile zinazi izikhalazo zinazi izinto ezikhulumile ezisho ukuthi zikhalaza ngazo izingane sihlezi siziprotector ezithina sama social worker kuba kukhona bese kuthiwa kufika into ukuthola ukuthi kwamzali akaza azakhulume nengane ayazise nje ahlane nengane benesikhathi sisama ukuthi wonke umzali akwazi ukuthi yena ahlale nengane yakhe axoxe ngesimo esenzeke empilweni ngoba egcineni umuntu uqhamuka sethense ebizwe police station ingane siginqa isasa selimosheka. Omunye leli hhovisi uthi ziningi izinhlobo zokuhlukumezeka kwabantwana bese amanye amacala acindezelwe. Normally la sinenkinga leyo ukuthi abazali bahamba nemali yengane ofethi iqolo lelo and maybe ehamba nalelo qolo lengane ingane isaliyenze njani iyasafarisha ofethi lapho ke sengena ubani child abuse kaba ka neglect ayisayitholi uniform ayisakwazi ukuya esikoleni ingane siya abuseka i-right yayo ukuthi ihambe esikoleni ayisekho. O taxi driver aba understand ukuthi ingane bayihlumeza kanjani abekho aware ekuthenini ingane na 16 ingane akwazi ukuthandana nalowo muntu lo ingane so iyona yonke le nto esizama ukuyigwema and abazali nalento yokuthi into miyenzekile emndenini ingane isho then bona bese bayayikhuluma eceleni irongi and ihlukumeza ingane. Uthisha wesinye sezikole beziyingxenye uthi bajabule kakhulu ngalomkhankaso. Siyajabula kakhulu ukuthi umnyango we-child welfare ukwazi ukuthi usebenzisane kanye nezikole ngoba kuneyingqinamba eziningi kakhulu esihlangabezana nazo thina sowothisha uthola ukuthi ingane uthi mawuyibuka uyibona ubona ukuthi le ngane inenkinga. Enye ingane sometimes iyayivele ngeperformance yayo ukuthi le ngane inenkinga. Enye mhlasimbe ungayibuka nje physically ubona ukuthi le ngane inenkinga. So njengoba lo mnyango waka-child welfare usuhlangene nathi sizikole kuzosilekelela kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi noma siba identify sazi ukuthi sobathatha sibayise kuphi ukuze kusolveke inkinga abantwana abanazo. Lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele kwizindaba ze-1 KZN TV ngisezingolweni. Izinyana zothisha KwaZulu-Natal zithi-ke ayenele imali yesabelo mali ka-2026-2027 eyabelwe umnyango wezemfundo kuleli ungqongqoshe ohola lo mnyango kuzwelonke uSiviwe Gwahube wethuleke isabelo mali sika 38.2 billion rand eParliament. Umengameli onyane yothisha iNational Teachers Union uSibusiso Malinga uthi lesi sabelo mali angeke ke izilungisi izinkinga esibhekene nomnyango wemfundo. Ungqongqoshe umnyango wezemfundo esisekelo kuleli uSiviwe Gwahube umemezeleke izinguquko ezinkulu emkhakheni wezemfundo ngesikhathi ke ethula isabelo mali sika 2026-2027 esixhaswe ngemali engu 38.2 billion rand okuhloswe ngase ke ukuthuthukisa imfundo nezinga layo. Okuqhamile kakhulu ukuthi ke bazongenelela eminyangweni yezemfundo esifundazweni esibhekene ke nezinkinga zezimali okubalwa kuzo isifundazwe saKwaZulu-Natal, iFree State kanye neNorthern Cape kanti uphinde waveza ukuthi ke kuzoba nophenyo oluzimele ngesitsolo zokungahambi kahle kokuthenga kwezincwadi emabangeni aphansi ka-grade 1 kuya ku-grade 3. INATU ithi noma ke isamukela lesi sabelo mali kodwa kasanele ukuthi ke singabhekana nazo zonke izinkinga esibhekene nalomnyango ezifundazweni ezahlukene. Uma sibhekisisa kahle asithi siyasemukela
kodwa inkinga esinayo asinalo ithemba lokuthi sizokwazi ukuhlangabezana nezidingo zonke ezikhona kwa-education. Sikusho lokho ngoba kunokuningi ukusalela emuva okukhona kwa-education. Mawuyibheka le mali akhuluma ngayo, angithi imali le ekufanele iye kuma-provinces awu-9. Lama provinces awu-9 aneyinkinga ngokwehlukana, ikakhulukazi KwaZulu-Natal. IKwaZulu-Natal mawukhumbula isanda kuthi eminyakeni emihlanu yobe ingasakwazi ukukhokhela ama-services, yobe isikhokhela amaholo kuphela. uMalinga uthi lesabelo mali asanaleke ukuhlangabezana nokuvala kwezikhalazo othisha abashodayo esikoleni. Abantwana banda imihla nemihla, kufanele ngabe nothisha baqashwa imihla nemihla, kwakhiwe ama-post amasha. Angithi uzokhumbula ukuthi sinama graduates amaningi kabi, amanye kade ephuma nje kulenyanga abantu befundela ukuthishela umsebenzi awukho. Hayi ukuthi ngoba ungekho umsebenzi, ama-poster acreative. Nothisha oshonile, nothisha oresignile, no retire, kuthatha isikhathi ukuthi leyo post ivalwe. Sinabo baningi abakufundele ukufundisa, kodwa akwenzeki ukuthi bangene ngaphakathi. Lenkinga ke ayibibikho ezikoleni kuphela uma ngingasho. Ikhona ema-circuit offices, uthola ukuthi abaningi abahloli kuma-circuits, kuma-circuits amaningi, uthola ukuthi baya-acta. Ikhona-ke inkinga yomuntu o-actayo ngoba usebenza engazi noma lo msebenzi uyowuthola yini. Uhamba uye ema-district office, nakhona uthola ukuthi uretayile, ushonile omunye, bese uthatha umsebenzi unikwe umuntu oyedwa, umsebenzi wabantu abathathu. Inkohlakalo uthi-ke ngenye imbangela eyenza ukuthi-ke izimali eyabelwe iminyango kahulumeni ingeneli. Enye into edala sibe kule nkinga i-corruption. I-corruption ke ilibulele izwe lakithi eSouth Africa. Iwabulele ama-provinces ethu, ibabulele omasipala bethu. Kuhulumeni ila kugilwa khona i-corruption. Bese ufica ukuthi kwakhiwa lento ekuthiwa ama-commissions. Khona i-commission eyakhiwa kwakuthiwa ikaVolmic eyayibheka nge-corruption yokudayiswa kwama-post emnyangweni wezemfundo. Ama-recommendations akhona asikhumbuli bewasebenzisa. Logo esikhulu esiphezulu kwinhlangano yosomabhizinisi uMkhambathini Chamber of Commerce and Industry uSimphiwe Mngoma wethuleke uhlelo lokuthuthukiswa kwentsha eyikhulu ngokwamathuba omsebenzi ngobamsana nezidake ezahlukene. Ilinganiselwa ku-1.9 million amarandi imali ke efakiwe ukusiza intsha eyizisulu zodlame kanjalo ke nehlele emakhaya. Izidake eziyingxenye loluhlelo uMasipala Inkosi Langalibalele, iProperty Point kanye nomnyango wezokuthuthukiswa komnotho. Lawo isikhulu esiphezulu kwinhlangano yosomabhizinisi uMkhambathini Chamber of Commerce and Industry uSimphiwe Mngoma useveza ukuthi basebenzisana noMasipala Inkosi Langalibalele, umnyango wezokuthuthukiswa komnotho kanye nenkampani iProperty Point ukuthuthukisa intsha eyikhulu ngakwezamathuba omsebenzi. Kodwa sihamba neProperty Point nguza kwethu which is an independent private company ephinde ibe nesivumelwano semthethweni nathi njengoba siyi-chamber, iphinde ibe nesivumelwano semthethweni noMasipala waseNkosi Langalibalele ukuthi sikwazi ukuthola abantu aba-100 lapha eNkosi Langalibalele abazobenefita kule program. Okukuthi-ke ngoDisemba unyaka odlule sikhishiwe isimemezelo, batholakala labo bantu wona wonke amawadi asendaweni. Base beqala ukuba ingxenye yeprogram enyangeni kaFebruary ku-2026. Bakule program ke isikhathi esithize sibekiwe njengoba bekuyona i-allocation ye-budget eyenziwe ingu-1.9 million against abantu aba-100. Bayasebenza insuku eziwu-7 enyangeni, mayiphela inyanga behole. Baphinde babeke nesikhathi uma sebesebenzela 7 days ukuthi uma sebeholele bakwazi ukubheka amanye amathuba. Lo mkhankaso owaqala eMkhambathini kubonakala kusizakala intsha eningi njengoba nesibalo sentsha engasebenzi siphezulu kakhulu kuleli. Lenhlangano iphinde yadalula ukuthi abanayo iminyaka abayibekile kodwa bazothatha bonke abantu abangasebenzi. Qeda isikhathi lesi sibekiwe. Ubudlelwano bethu nabo buyakhula ngokwanele ukuthi ngaleso sikhathi bethola amathuluzi ukuthi baqhubeke bazisebenze, baphinde bakha amathuba omsebenzi kule mphakathi abahlala kuyona.
mhlambe kokunye umuntu asengakuveza ukuthi njoba ilapha le program izothulwa ngokusemthethweni ngoLwesine umhla ka28 lapho ukwethula kuzobe kuholwa khona umhlonishwa uMayor uMT Myeza ehambisana noNgqongqoshe we-Economic Development, Tourism and Environmental Affairs umfundisi uZondi. Ayiqali lapha isuke umasipala waseMkhambathini lapho besiyilonja khona ngoApril no Deputy Minister wamaphoyisa uDr Paul Boshielo. Isizoqhubeka ke la kulaba ba100 uma isuka futhi eNkosilanga libalele izobe sidlula kwisite elandelayo lapho sikwazi ukuthi sikhombe khona ama beneficiaries nakhona sisebenzisana nomasipala balezo ndawo. Kulendele ukuthi umphathiswa omnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal umfundisi uMusa Zondi abe yingxenye lomcimbi uma usuthulwa emphakathini. Izindabeni zone TV kube kuThabani Maphumulo eSkhoti. Umnyango wezokuhlalisa kwabantu sudonse ngendlebe umphakathi ukuthi ke kuyicala ukuthatha indlu kahulumeni phecelezi RDP menikeze abokufika. Lo mnyango uqalise kumkhankaso ukuthatha zonke izindlu zomxhaso ehlaliswe abokufika ngendlela engekho emthethweni. Lo mnyango uqalise lo mkhankaso ngaphansi kwesiqubulo esithi nenzani ezweni. Isikhalazo ezivezwe umphakathi ngabokufika abaqhoqhobele imixhaso kahulumeni bengenawo amaphepha yizona ezenze lo mnyango wakasela eManmoria ngakwamashu nokuyilapho kuze kwaphoqa ukuthi kusetshenziswe ubuchwepheshe besimanje okuyi-drone ukuthola izindlu zomxhaso ezihlala bokufika baseMalawi naseZimbabwe ngendlela engekho emthethweni. Ngokusho kwalo mnyango uthi bese kuphele isikhathi eside laba balezindlu bebalekela ithimba labaphenyi. Ungqongqoshe uyaqinisekisa ukuthi umkhankaso #nenzani la ezweni uyaqhubeka uqinisekisa ukuthi laba bokufika abahlala endlini zomxhaso bayaphuma lapha eMount Moria kutholakala inqwaba yabantu baseMalawi nabaseZimbabwe abahlulekile ukuthi batshengise ama-document kanti babalekile yabavundulula i-drone okuyiyona esetshenziswayo lapha eQuarry Heights kuboshwa amaMozambican amathathu nawo abengenazo incwadi ehleli ma-DP houses. Uyaqhubeka umthombeni ukuqinisekisa ukuthi ama-drone azosetshenziswa ukuvundulula indawo eziningi la ihlala khona abantu bokufika abangenawo ama-document. Zingaphezulu kwama-20 izindlu ezihlonziwe ezihlala bokufika, kanti kwizindlu ezimbili kuficakale izingane zaseMalawi kanye naseZimbabwe. Umnyango maduze uzokwenza isimemezelo ngokuthi kuzokwenzakalani ngezindlu abathole kuzo bokufika ngoba awuhambisani nokuthi kugcine kwenza ubugebengu ezindlini kahulumeni ekubeni kunemndeni ezidingayo. Lo mkhankaso ubuhlanganisa amaphoyisa asePhoenix nakwaMashu kanti uzoqhubeka isifundazwe sonke. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Asike siye eTolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukela indaba ze1KZN TV nazi ihlokana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kukhuthazwa ukuvikelwa kwabantwana ezothisha sikhala ngesabelo mali kanti kuhlomule izisulu kwelaseMkhambathini. Umsunguli wenhlangano izwi lamadoda uMsamo Sibonelo Nxele uthi ke amadoda kumele abe ngabavikeli engahlukumezi abantu besifazane nezingane. Unxele ukusho lokhu ngesikhathi ehlanganisa abesilisa ngenhloso kubadodisa njengoba ke isibalo sabantu besifazane ababazisulu zokuhlukunyezwa sinyuka ke usuku nosuku. Ngokwezibalo zobugebengu zamaphoyisa kwikota yonyaka kusukela ngoApril ka2025 kuya kuApril ka2026 esifundeni kingcetshwayo ziveza ukuthi yangamakhulu 24 amacala okudlengula lokho kubekele sisifunda silaleke 12 kuzwelonke. Lokho sekholektheni ke izinhlangano zokukhulisa abesilisa zibe nesithangami zokudodisa abesilisa abasakhulayo okulwa nodlamelo zobulili. Njengoba sazi ukuthi ke ekulezi insuku kukhulunywa nge-Child Protection Week ikakhulukazi ngithanda ukuthi abantu besilisa igxile lento ngoba abantu besilisa bashawa indiva ekube singathi khona imizi abangakwazi ukuyikhulisa omama bengekho ogogo bengekho kanti khona eminye imizi
namhlanje ekhuliswa abantu besilisa kunezingane zakhe zamantombazane besilisa njalo nje kodwa uthola ukuthi lo muntu wesilisa umama ubaba uyikho konke yilokho nje besokusho ukuthi zinsizwa noma kuphi lapho kufinyelela khona ke nje lo mbukiso zazi ukuthi akulona ihlazo ukukhulisa izingane zakho umama engekho akulona ihlazo ukubhekelela izingane zakho nokondla nje izingane zakho ingane yakho ijabule nje ubaba ukuthi ubaba uyangondla ubaba uyangifundisa ubaba uyangigqokisa ingasiboni nje inakhuzana ispace sokuthi khona umuntu ongekho uma vele engekho. Umholi wenhlangano izwe lamadoda omSamson Nonxele uthi naye ufakazela izinhlangano ezilwa nokuthi abokufika abakuleli ngomthetho kumele ke babuyele emazweni abo. Siphinde sikhulekise obhuti abadala esibabonayo noma singebabiza ngamagama esibabonayo lapha komabona kude kuphi nakuphi bethi abanganamaphepha ababuyele phela emazweni abo cha nathi siyabakhulekisa simi kanye nabo sithi engathi uNkulunkulu engabahlenga kulokhu abakushoyo kube khona ngoba akuliwa kodwa sithi ongekho ngeqiniso ezweni akahambe olungisa amaphepha akhe abuyele ezweni lethu hayi ngempi hayi ngani Nonxele weluleke abesilisa kube bethanda besifazane ngokuphelele bengabahlukumezi. Engakusho kakhulu namhlanje umlayezo engawuthumela kubantu besilisa ngiyacela ukuthi umuntu wesifazane uma kwenze ngokwesintu ngoba enye into yokuhlukumeza abantu besifazane ile yokuthi ngikwenzele konke ngakugqokisa ubusevasithi bengikuthengela yonke into amafoni abizayo yonke into namhlanje usungenze isilima ngokwesintu nje kahle umuntu wesifazane ngisho ungamthengela umenzele usukumenzela egameni lothando ekuthandeni kwakho ekwenhliziyo uma senihlukene kufanele ukushiye lokho umuntu wesilisa ukuthi khona ungenza isilima. Inhlangano yabantu asebethatha umhlala phansi retired personnel isinikeleke ngezicathulo zomfaniswano kubafundi besikole samabanga aphansi Sithonhlanhla Primary School ngenhloso kweseka izingane eziphuma emindenini entulayo. Le nhlangano ithi lolu sizo lihloseke ukulekelela ikakhulukazi ngalesi sikhathi sasebusika lapho ke eminye imindeni ibhekene nobunzima bokuhlinzeka izingane ngezidingo zesikole. Inhlangano yalabasuke sebethathe umhlala phansi i-Retired Personnel Association ihambeleke isikole iSithonhlanhla Primary School eMzingazi namuhla ngenhloso yokunikela ngemfaniswano wesikole. Lezi sikole ke singesinye sesikole esemakhaya ezinabantwana abaveleke emakhaya ahlukene abanezinkinga ezahlukene abadinga ke ukusizwa noma ukulekelelwa ngomfaniswano wesikole. Bathi lokhu ke kungenye indlela okubuyisela emphakathini. Sibanika ke izicathulo namhlanje besibaphathele amaphaya awu 20 kulezi ikole ezisihlanu ezehlukene ngasinye sifike sishiye amaphaya awu 20 kusho ukuthi sinike sikhiphe amaphaya awu 100 asuke vela kithina sithathela ezikhwameni zethu ukuba siphe umphakathi kube khona esikwenzayo ngoba kade sivele sisebenza emphakathini sisebenza nabo siyazi ukuthi abanye abantwana beswele njengala nje sithola inhlanhla ungathi uma ubuka ukuthi ayisikole esikahle kakhulu lesi kodwa futhi siyazi ukuthi kunjalo kukhona abantwana abavela kubazala abanye baba bangasebenzi. Umthethwa uthi ke yize noma sibathatha umhlala phansi kodwa ke isibophezelo sabo ukuthi baqhubeke babe nento abayenzayo lokhu kuhlanganisa nokuhambela ke isikole nama programs amanye ahlukene. Ngakho ke unxuse nanoma ubani ongaba nesifiso sokubalekelela ukuze beqhubeke nomsebenzi omuhle bathintane nabo babe yingxenye. Siyafisa ke kodwa ukudlulisa umyalezo othi kulabo abafowethu abasesensimini othisha abasafundisa hayi othisha kuphela ngaba ngisho abaqondisi phezulu o director ngisho o cleaner ezikoleni ngisho ama clerk ezikoleni ngisho o driver ezikoleni monke nje umuntu oqashwe umnyango wakwa education siyafisa ukuthi athi
esehlala phansi azi ukuthi likhona ikhaya lakhe. Lolu xhaso ke lufike ngesikhathi esihle lapha abantwana bebhekeneke nezinkinga njengoba ke isikhathi sasubusika sibanda abanye babo imfaniswano yesikole abanawo kuhlanganisa isicathulo amajezi nokunye lokhu ke bathi kuzobalekelela kakhulu. Esibuka ukuthi nje bobusika sebuqala ukungena inkinga bese iqala. Bafike ngesikhathi esiright la khona sidinga khona kakhulu. Siyafisa ke ukubonga kakhulu ukusho ukuthi ukwelula kwabisandla umehluko kuzowenza kakhulu ebantwaneni bethu ngeke basefana abanye babo sibonile bahamba ngenyawo singazi ukuthi yini kumele masiyenze ukubalekelela but i-program le eqhamuka nama-retirees association isilekelele kakhulu. Ngibongela abazali kakhulu ngoba imizi ayifani. Kukhona lapho bakhona abangakuzamayo kusicathulo uthole ukuthi isicathulo mhlawumbe sikhona akusekho kokuyijezi isijezi likhona sekudabukile ke kuyiblue uyayibona leyo nto leyo manje nkosami sibonga kakhulu siyanconcoza nje ngazicathulo ikakhulukazi kumakhaza abafethu nisivelele ngesikhathi esiright kakhulu. Umkhumbi ezokuvakasha ohambele kamazwe ngamazwe iMiss Regatta Cruise Vessel ukulindele kube ihlomulise kakhulu umnotho kumkhakha wezokuvakasha eNingizimu Afrika. Lo mkhumbi ke ufikele ecobeni laseRichards Bay uhlala usuku olulodwa bese ke udlulela eThekwini naseKapa. Lo mkhumbi wezivakashi eMiss Regatta Cruise Vessel usuke emazweni aphesheya uzohlala eNingizimu Afrika izinsuku ezisithupha njengoba izivakashi zizobe ihambele indawo ezehlukene zokuvakasha kulelizwe. Unezivakashi ezingamakhulu ayisithupha eziqhamuka amazweni ahlukene omhlaba. Sijabule kakhulu njengechweba laseRichards Bay ukwamukela umkhumbi ophethe ivakashi eMiss Regatta kwisikhathi sawo sokuqala ukuthi uzosivakashela la eRichards Bay. We see this as a very good move in that it will enhance and foster tourism opportunities and the growth of the economy of the region, the city and the people at large. Izothuthukisa kakhulu umnotho wezwe lase South Africa kakhulukazi amabhizinisi amancane esiwabonayo la eMhlathuze kakhulukazi nomnyango wezokuvakasha uzobhenefitha kakhulu ngoba abagibeli bezokwazi ukuyovakashela indawo eseduze nala echwebeni. Sijabula kakhulu njengeport yaseRichards Bay lokhu kufika kwalomkhumbi kufika ngesikhathi esihle kakhulu siyicelebrate iminyaka ewu50 sisebenza echwebeni. Izivakashi kulomkhumbi sithi zikulangazelele kabi ukuvakashela izindawo ezahlukene eNingizimu Afrika. So we are just at the end of our cruise. It was 1 month cruise, start from Singapore all the way to the Indian Ocean up to Cape Town. So our cruise will end up only in Cape Town. We have a 1-day visit today in beautiful Richards Bay, and this evening we will head to Durban. What to say? We have it's a small ship, but we have it's a upper premium luxury vessel, and we have 650 guests which are coming from different nationality. Also mabhizinisi abancane bendawo iningi laba ababazayo nabo bebekanise ngaphandle kulomkhumbi ukudayisela izivakashi imikhiqizo yabo. Izingadayisa le izinto zokuhlobisa lezi. So siyadayisela abelungu la njenge kunemkhumbi wona lo sizama ukuthi mhlawumbe sizathola amasentenyana mpitshana siwazi ukuphila uyadayiseka ngoba siphila nakho kodwa not every time siyawazi umsebenzi lo siyafinyelela kuwo kuphela. Lo mkhumbi uzogcina eKapa maqede uhambela amanye amazwe aseAfrika. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNkosenhle Mthembu eRichards Bay. Siphinde futhi seyitolo siqhubeka nazindaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuzo bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Kukhuthazwa ukuvikelwa kwabantwana ezothisha zikhala ngesabelo mali kanti kuhlomule izisulu kwelasemkhambathini. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 16.36 cent emaqhathiso nedola lasemelika libo 22.1 cent emaqhathiso nopondo waseBritain libo 19.6 cent emaqhathiso neeuro lase-Europe igolide lona $4,483.48 cent ounce olangahlezwe wona $99.58 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo.
Umqeqeshi Orlando Pirates Abdesalam Owadu ukhale wemuka nomklomelo weBetway Premiership Coach of the Month ihlandla lesithathu kule sizini ehlabana ke ngomklomelo wenyanga uMay wesizini ka2025-2026 esisongwa. Unozinto Pirates uSipho Chain naye ke uhlabane ngomklomelo weBetway Premiership Player of the Month, kwathi ke uBright Ndlovu iStopa saseKukhuni United wahlabana ngomklomelo weGoal of the Month. Lo mqeqeshi udabuke eMorocco obebanga ke umklomelo kaMay nomqeqeshi uMolodi Sundowns uMichael Katoso noBernard Parker weTS Galaxy usanda kunqomela ezimnyama isicoco seleague eBetway Premiership. Ezimnyama ke ziqinisekiswe njengompetho bePremiership besizini ka2025-2026 ngokuguqisa ke Orbit College ngamagoli 2 eqandene ngomgqibelo eMbombela Stadium eNelspruit. Uqede ke isomiso seminyaka ewu14 sokungawini ke league kwaleli qembu laseSoweto elaligcine ke ukuphakamisa isicoco seleague ngesizini ka2011 kuya ku2012. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukelize yaguqube sikuphathele zona losune namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile